Yebo, sanibonani. Igama kuBhaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi nathitha uBhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothola lodwa likamentshisi ithuluza ngihambi ngilifica insimini uqambuxakile kuzoshuba kusengenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabani ngunogwaja obhajwa ikhulule ngumfoka makhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana ngathi mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ke ngizwe ngempatha mina phuza amanzi uyabo. So kunezinto eziningi engifuna ukukhuluma ngazo. Into yokuqala engifisa ukukhuluma ngayo, ngifuna ukukhuluma ngokuthi kwenzakalani kulo mntwana ekuthiwa uAyanda wakancwane lo eshade noSifiso Ncwane. Okokuqala lokho. Okwesibili, ngifuna ukukhuluma ngendaba le ngizothi yini umkhumbi noma yini le submarine le edukile nama-billionaires of 5 ngifuna ukukhuluma ngayo. Okwesithathu ngifuna ukungena ngoba abantu abaningi khona umuntu ongibuka manje ongazi ukuthi bese ngikhulumeni last year. Ayikho indaba engakwazi mina ukukhuluma ngayo and ngabathembisa abantu engibathandayo nabangibukayo ngathi ngiyokhuluma nanoba ingane. So ayikho into engivimbayo ukuthi ngikhulume ngendaba yecase kaSenzo Meyiwa. Kulula, iyona nto ey'ntweni ekukhulunywa ngazo, iyona nto elula leya. Ngoba limile iqiniso lento yecase kaSenzo Meyiwa. Vele lama-suspect ekuthiwa awu-5. Ikhothi ivesi izowadedela. Ngeke agwetshwe mosi. Ngeke azagwetshwe, azodedelwa vele. Emazulwini adedeliwe, nasemhlabeni futhi azodedelwa. At the same time futhi, ngeke mayededelwa mase kuthiwa kuzoboshwa umndeni wakaKhumalo. Because ngokwasemazulwini akuveli umndeni wakaKhumalo ubulala uSenzo. Yes, uSenzo ufele kubo umndeni wakaKhumalo. Yabo? Ingakho nomndeni wakaKhumalo uyimisele ukwenza noma yini ukuthi kwenzeke ubulungiswa. Yabo? Ubulungiswa. Ukhumbuleke noma yini once ya under investigations ishiyelwa emaphoyiseni. Uyaye ulalele into eshiwo ofakazi ukuthi bathini. Yes, thina kuningi esingakusola ngokomcabango wethu. Kodwa indaba uma seyisecourt, icourt ihlakaniphe kakhulu icourt. Icourt ikwazi ukurevila yonke into. Uyabo, mayisecourt indaba iyaye iyekele court. Kodwa ngisamile mina ngithi laba abahlanu ababoshwe bazodedela verse. At the same time umndeni uzwe kahle ngithini. Angisho ukuthi obani nobani ababeseni cha, ngithi owakaKhumalo umndeni umsulu wakhe waKhumalo. Ngisho ukuthi uZandi, uKheli, uMakazandi, usibanibani baKhumalo bamsula. Ayikho itrigger ekuthiwa bayidonsile badubula umuntu. Uyabo? So umthetho awuthathe indawo yakho. Ngimile nje lapho mina. Yabo, ngiyazwelana nalabo 5 ababoshiwe, ngiyazwelana nomndeni kaSenzo olahlekeliwe, nami ngifuna benzeke ubulungiswa. Ngiyafuna wenzeke because akumnandi ukubona ama-families kushona umuntu wakhona kodwa egcineni bese kuphela kanjalo. Into esuke ilimaze le case kakhulu isuke ithathwe ngama-feelings. Kanti noma yini into ethathwa ngama-feelings, ama-feelings ayayona into. Kufana noma ubhekene nempi bengengifishwe lutho mina ukuzoshwa vese angibazi nokubazi bengizoshwa ukuthi hayi lezi yanyoni
zayenza lento kodwa ngeke ngiqabela amanga izingane zabantu lapho zikhona yabo ngiyathanda futhi ukuyithinta le ndaba le kaSibuthelezi bafethu yabo uSibuthelezi akunankinga naye angisoze futhi ngaba nenkinga yabo kodwa bafethu njengoba sikhona thina kakhulukazi mina ngiyazi ukuthi baningi abantu engibasizayo abaqala amabhizinisi ngenhloso yokuthi ufuna ahambe successful bese ejika endleleni angahambi ngendlela baningi abantu abaye ekoleni bayofunda bethi mase befundile bazoba nemali bebondla imindeni yabo mase kuyajika kungahambi ngaleyo ndlela kodwa ke uma ngabe mfethu ubuthe uqala ibhizinisi then abantu bafake imali zabo ngenhloso yokuthi bona baya investor uyabona futhi uma wenza investment leyo nto nawe usuke uzikhanselisha even psychological ukuthi khona imali yami engiyoyifaka lapha izobuya seyingaka one day uyabona mfethu uma kuthiwa kunqwamba imali obuthi uya-investor leyo muntu usuke eqeda ngempilo yakho ukurecover akukho lula ngoba amathemba akho akule mali othi uyayifaka uyayi-invest so lapha kuSibuthelezi ibhizinisi lakhe abanye abantu belithatha njenge-investment ukuthi uma ngifaka 100,000 uzobuya uzokwenza kanje uma ngifaka 200 and leyo nto ayingathathwa kancane noSibu futhi angayithathi lightly umehluko labantu abawosaziwayo nabama-celebrities ezinye izinto bazithatha light kanti omunye umuntu usuke zima-affecta serious labantu abafaka imali zabo ibalimazile liyanto and uSibu uvela ngatholakali angabambi ingcingo angenzi lutho bese beyalimala abantu uyabo ngokuthi abantu abalingani abanye bagcine bethatha izinyathelo mase zithatha izinyathelo uSibu sekuthiwa Sibu ubalekelani pho athi uyachaza kuchazeki sengathi uSibu uyi-victim uSibu akayona i-victim bafethu uSibu uyi-culprit i-victim ilabantu abafaka imali zabo uyabo ilabantu abafaka uyabo nje mangathiwa bonke abantu abadlelwa imali kuvula isikhwaba esiseceleni esingezokhontrolwa uSibuthelezi ukuze kubuyiseleke labantu abadlelwa imali kube nesikhwama esiseceleni nami ngayithoka sengifakile mfethu ngoba ngiyalazi usisi elilabantu laba ngempela abafaka imali zabo ngiyakwazi ukukhala kabo bafethu nini nadlelwa imali ilento yabombuso poetry or something bafethu ngiyalazi usisileni I know what you're going through ngiyazi ukuthi kubuhlungu kangakanani lana ikhona nibona abantu bethi badonethela uSibu because ngathi uyi-victim guys i-victim ngempela inini lapho nikhona mina ngimele umphakathi ngimele nina bafethu ngiyazi yabo and amakholwa sometimes awanalo iqiniso ngoba amakholwa bekumele wona acabangela abantu angacabangeli uSibu because beyiportray as uyikholwa bekumele acabangela abantu abadlelwe imali bese ethi amakholwa yes uSibu kunabantu abakweletayo sicela nabantu abakweletayo uSibu beze forward thina sizozama ukuraise ama-funds ukuthi simkhokhele bafowethu kube ne-organizations mhlambe abazoyibiza ngama-Christians mhlambe ngama-real Christians noma ngani bathi sivule isikhwama imali ezongena la sizokhokhela abantu abakweleta uSibu ukuze uSibu abe free kungathi uSibu exakekele naye enenkinga uthatha imali iyofaka uSibu because njengoba efaka uSibu nje le mali uSibu already unama-overdraft naye uSibu already naye unabantu abasabayo uSibu already naye family othi uSibu aphinde adle kwawona le mali mase yagxeka uSibu ubese kazithi umuntu ongathembekile kanti imali iza kuyena ngesikhathi vese yena ayidinga ngaso naye yabo mina ngiyomdefend uSibu ngaleso sikhathi guys yinini namnika imali kanti vele uyayidinga uma naniqonda ukusiza nina tholani ama-victims kube nendlela ukuthi hayi abantu qolwa uSibu nabagcine bengayitholanga imali zabo siyabacela soba nomhlangano guys sizovula isikhwama sicela usomabhizinisi ukuthi abafake solo sisho ukuthi sekukhona malini isikhwama somonithwa uyabona then from lapho guys even nami bengizofaka ngoba vele ngiyakwazi mfethu ukudlelwa imali yakho inyoni ukuthi kubuhlungu kangakanani yabo so bengithi angidlule nje lapho mase ngiyabuya ngiza kule ndaba kakheli khumalo not ukhele kumala excuse my language but ngiyeza yona leyo leka Ayanda ncwane leka Ayanda ncwane bafethu mina Ayanda ncwane angifuni ukumjaja sengimzwile ekhuluma leziyalimi ebuye edide naye kodwa angifuni ukumjaja ngoba
amanye ama-signs enza ngawo ngiyawazi umehluko yena uhambo lakhe uliqedele hayi ukuthi uqale waqeda uliqedele eNigeria so uma eqedela khona wasehabula umoya wakhona and uma ngabe uhambo kuba khona isikhathi la unyamalala khona uma ngabe kuuhambo lakamoya and uma unyamalala sometimes uyanyamalala o 3 years nami enganyamalala guys from 2015 yabo kanganyamalala namanje wase ngibuye manje uyanyamalala uhambo and uma uhambo uyafa yabona bethi ngifile ngavuka ngiyayi-understand leyo language umehluko yena uAyanda ujahe ukuza ku-social media lungakaqeda ukusetshenzwa ngokwaSpirit uhambo lwakhe belingaqedwa kufana nokuthi kuthiwe umkhovu uthwebula umkhovu uyathwebula mhlambe wakho utikoloshe usulandiwe umuntu wafinyela safakwa isipikili wabamfushane waqeqeshwa engakaqedi ukuqeqeshwa usihamba nezilwane eziyoganga neziyohlupha abantu behamba nazo ngoba akaqediwe mase kubuyelwe esigodlweni akakwazi ukubamba iphunga lasesigodlweni useyadukaki usehamba ngene akasazi uyapi usegcina engena komunye umuzi bese kuthiwa kunomuntu oshawe isilwane akasanyakazi kanti into edukile ithi ibuyele esigodlweni ngoba akubona bonke abantu ekuthiwa bashawe izilwane ngoba bethakathwa abanye bashawa izinto ezidukile abanye bashawa izinto ezidlulayo abanye bashawa ukuthi bakhelene nabantu abarongi uyabona wakhelene nomuntu abantu baxabana njalo kamakhelwane kwenzeka into ongazi-understand kamakhelwane kushiswa impepho every day kuhlatshwa wonke amasonto wakhelene nabantu abarongi into eziza kamakhelwane zizodla lenyama mase zigoduka seyidukela kuwena makhelwane seyifike ziyahlala sisenema nenkinga lapha ngwamabhizinisi mina nje ngikhona bafethu ngathembisa ngathi noma yinini ngiyonimela base ngiphinda futhi ngikhuluma ngalolu daba lo bafethu ngiyacela la nikhona siphila esikhatheni esishubile manje kuyenzeka uthi uyayibheka ingane yakho intombazane ithandana namanye amantombazane iwumfana ithandana namanye abafana iwumfana ithandana nogogo abadala intombazane ithandana namakhehla abadala uyifundiseke imali ezinkulu ithandana nabantu abahluphekayo uyabona iyahlupheka ithandana namalokhuzana nodedi laba abaphatha imali eningi uyabona oshuga daddy ngiyacela mzali wami la ukhona ngicela ungayikhetheli ingane yakho ukuthi ufuna uthandane nobani ongcono hlala phansi nengane yakho uyifundise ngempilo mase ushiyela kuyona ukuthi ayithathi inqumo kakhulukazi mayiseminyaka engaphezulu ka-18 ushiyele kuyona ngoba lento le eyokuthi uthathele ingane inqumo kugcina umzali eseyenyangeni athi ingane yami ngifuna ithandane no so inyanga mayisithini inyanga ithi hayi khuleka bazohlukana labo
uyangitshela ummeli wami angisamlaleli kwayena kuthi weking bhaka unikeza 3 days bengabe ungayi uzolandwa ngiqhubeke ngihlale uphela 3 days. Ngicela ukutshela baba, ngicela ukutshela indlela amaphoyisa azofika ngayo, afika ngesankahlu, sengalimala abantu, sekungafa abantu, sengalimala mina, sengenzela noma yini ngoba iphumile icommand ukuthi uking bhaka akaboshwe. Ngokunjalo futhi bengabe kuthiwa hlukana noSibanibani, especially command mayiqhamuka kumzali ethi ingane yami ayihlukane nalo, ayihlukane, kunamandla lokho umzali engayile enyangeni ethe umzali angifuni ingane yami ithandane nalo, idlozi lalekhaya liyamlalela umzali mase liyahamba liyozama ukubahlukanisa. Ngokuthi idlozi liza soft lithi liyahlukanisa, alifuni ukusebenzisa indlakadla ngoba ingane yami, bese yasuka umzali aye enyangeni athi ngithi angifuni bathandane. Into zenyanga ngoba ezama spirit ziyayisebenzisa indlakadla, mase isuka ziya kubahlukanisa, mabe ngafuni ukuhlukana uba khona ushonayo. So ngifuna ukuchaza into ethinta lento leka Senzo Meyiwa ngokwaka spiritual, ngoba ngiyafisa ukuthi abantu bayi-understand ukuthi ngokwaka spiritual iphume esandleni. Umndeni wakaMeyiwa bayazi la bekhona, akakaze bayi-approve indaba kaSenzo noKheli, bayilwa, and mabeyilwa kwangathi bayahlukana, wajabula umndeni, yidlozi lalisebenza-ke lapho. Kwaphinda futhi indoda ngoba ichamekile yaphinda yashona khona, mayisishona khona wathi uyazama umndeni wahlukana, base beyazama ngendlela yabo nabo ngoba bakhathazekile abazali ngenkathi bezama. Kanti umuntu ozobazamisa uzothumela izinto angakwazi ukuyilawula, mase zamba izinto zashona khona, zaseyifika zenzani, zafike angithi kuqala kusuka umsindo makukhona into errong ebeliyenze. Uyabona nje nawe lapha ekhaya ohleli khona, mase amabhadi ezomngenela kuqale kube nomsinde, it's either between abazali or between izingane or between izingane nomzali. Once kwaba nomsinde ekhaya, angikhathali ukuthi nizobeka ngani, nizothi ubaba uyachitha, noma umama uchithile, noma umama akahloniphi, noma ingane ayifuni ukutshelwa, kodwa uyakhiwa umsindo ukuze imimoya ikwazi ukusebenza. So uyakhiwa, mawungakhekile endlini uyalandwa umuntu wangaphandle ozofike abe lokushisa, kufike nje isihlobo esizoba nesicefe lana, uyabona ubhudo umfana walekhaya abe yiphara, alanda amanye amaphara, kube nomsindo ungalawuleki. Umsindo bafethu uyakhiwa ukuze kufezeke inhloso. So nakule situation wakhiwa umsindo, mawusuwakhiwa umsindo kwasekugcina kwenzeka indlela okwenzeka khona, kwagcina uSenzo elahlekelwa impilo yakhona. Kodwa kuthiwa abakaMeyiwa nabakaKhumalo babambisana bathi hayi siyayivuma lento. Uma ngabe bengayifuna abakaMeyiwa bayikhulume leyo nto, umfana wabo abalalela abazali athi hayi ngiyayeka. Manje umfana yena wayekade ephokophele, and nalamanje umfana usaphokophele ngoba namanje umfana usangane kaKhumalo. And lamaqiniso sibuye singathandi kwakhuluma, nami ngiwakhuluma ngoKing Bhaka ngoba abantu bayabuza ukuthi hawu King Bhaka nathula nje kunezinto ezikanje zakamoya ningakhulumi ngazo kodwa nikhona noma yini. Yingoba ezinye izinto uthi mawuyikhuluma abanye abantu bayibone ngemqondo emincane bangafuni ukujula, kodwa lena sengiyikhulumela ukuthi wena ekhaya ingane yakho bengabe yenza izinto ngendlela yayo, ngiyakucela mfethu ukuthi ungalokothi uyithole sewulwa nengane yakho, ingane yakho isupport. Ngiyabuya kusasa, bengabe ngibuya kusasa ngifuna ukungena in details kule ngqungquthela ebihlanganelwe yinyanga lapha zilele zithi ziyokhuluma. Ngifuna ukukhuluma nangale ndaba lekusasa le iyashaka ilembe ukuthi
ngokwaspiritual ngoba lento it's more spirituality leya bayilandele kanjani imigomo yakamoya kulento nemigomo yepower ngoba mawuthi shaka kuthithwa ipower lapho mawuthithwa ipower uthinta ama-spirit ahamba negazi bayilandela kanjani. Ngizobuya nayo kusasa. uNkulunkulu anibusise futhi anikusele. May God bless you. Bye bye.